uhlangana nokusho kwakhe. Umlando wento obhekene nayo awusena wait. Yonke into yaziyo lento watshelana ukuthi lento yaqala kanjani yavela kubani yaba nobani ayisasebenzi. Ukholo override everything. Indoda beyina 38 years ihlezi echibini. 38 years. Ingakazi ihlezi la echibini. uJesu wafika kuyona yafuna ukusinda. Ithi indoda anginamuntu. Wathi uJesu sukuma uthatha uhlaka uhamba. Lalela la kuphilwa ngophonseka echibini. Kodwa mhla uJesu efika la wafika kunendoda ekholiwe. Yangamsayifuni system yala. Yayi override yathatha lamazwi. Yathi lamazwi adlula umuntu, adlula ingelosi, adlula iqhinga. Ukholo closes the gap. Ukholo bazama bami luzosibeka la ekuthaneni. Uma sihlangana nomuntu obefunda iBhayibheli wadideka. Uma ehlangana nathi fayise ibe interpretation. Ngithi umuntu obethe esekhaya esifundela iBhayibheli Jeremiah 29 icebo lami ukuphumelelisa ethi uNkulunkulu uzongiphumelelisa makutheni efunda adide ukuthi uNkulunkulu uphumelelisa makutheni bese ehlangana nawe ahlangana nawe uyazi ukuthi uzalwa kabani uyazi wafunda ahlangane nawe uyakwazi ukhulele phi ahlangane nawe athi mekubuka athi angathi lento ebhalwe lapha ya iyona lesengibona because ukholo has given you his word your reality. Na into esiyilwelayo bantwana basekhaya ukuthi lolu kholo licaphune lamazwi bese lisenza siba njalo. Funa umuntu mayididwa iBhayibheli abheke thina